uzwana kabi lo muntu manje. Bazothina sikho umuntu uzodla uphuthu yini oyidlayo. Nisuthi uphuthu. Ibullying abafethu ingadanga nande kakhulu yi-product yayo. Ngendlela ezihlukeneyo zonke ongazicinga ngibhulishiwe nagcina sengibhulisha sagcina sesibhulisha abantu kanti lonke lo xesha libuilda indlela yami yetrobolo. So ingaqala nje ngiqale kancane sihleka sijabula ama-calculator amafoni othayi nani but on a serious note bafethu akudlalwe ejene. Uzoyiqala la mamela mfethu uphakamisa 7 still usathetha kanti ko7 awona lwinawo phakathi same time usuka la uboshwa awusaphakama 7 bakukhanda intombazana window ngoba kujabula la uthaya la phakamisa 7 Sabe sos lakini ngisabona. Oza la sukuma la. Wakudele. Kuligi kama mama ayikho right ngoba wonke umuntu obathenga esikoleni unekukula ngesasala ngaze ngamanga la ifundo uzokumenza umfundi kumenza ukuthi angafili ukuthi angane esikoleni yakela majiki ukuthi ababesimame baphathe kahle ingwane zakusasa lezi report ukubhulisha because ukubhulisha sigcina sisenkingeni ey'ngane ezicommit suicide. Guys, bullying is a no-go. Kunengane eningi that are personally declared umuntu eyibulele just because omunye umphuca isinto esikoleni ubulele uma wakhe ekhaya.